Sanibonani wey'ngane zawethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel yami phambili Radio Inkezi. Lami igama ngimfeza Ntuthu Ngakhumalo bathi la sibone amagumede. Mothi mhlawumbe kusemusha kuleli khasi, ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke, wey'ngane zakwethu, insizwa umgibo ongancithezi usevele wenze njalo kule nto eyenzeka laphana-ke endaweni yaseSoweto eGoli-ke laphana. Kuze ngemuva ukwanda kwegameke ezingekho zinhle, kuzokhumbuleka ukuthi kuleli viki esiphuma kulona kudujule kwashisa umfanyana okade ephuma lapha uLondi eshayelela ama-Uber nensuku eziwu-4 ethola umsebenzi kuleyo moto-ke leyo-ke. Kuthe ngosuku olulandela lolo kwase kushiswe enye yamakhumbi laphana kusolakala bona ukuthi abanikazi bamakhumbi bona abashisa lezi moto zama-Ubers-ke laphana kusolakala ukuthi baqedela umsebenzi. Ngaza ukuthi-ke ekukhulunywe kakhulu baningi abantu abakhuluma ngalolu daba, kuningi ukukhuluma osekube khona. Umgibe naye ungomunye oke wathi ekukhulumeni ukuthi ngempela abantu abenza izinto enjena ubunja lento abayenzile bayizinja ngempela. Mangabe usongishisa umuntu kunosiko olwenziwayo siyamaZulu lapha nekudingeka ukuthi isidumbu sisibone sineliseke. Manje mangabe usoshisa umuntu uthi akwenziwe njani, anginqatshe umlotha, angingande kakhulu iy'ngane zakwethu. Nansi ividiyo zwele ukuthi-ke ubeka kanjani insizwa umgibe ongancithezi. Bantu baseSoweto, Taxi Association waseSoweto, ngicela nazi ukuthi lento enenzile ubunja beningayidubule lengane bafethu, beningayishaye-ke ngenqwaba yinhlamvu ezo-100 yomncane, at least umzimba wakhe utholakala. Niyazi thina ndle mnyama, whether umpedi, umsuthu, umvende, umtswana, khona lezi zinto esizenzayo ngomzimba womuntu osuke sengasekho emhlabeni ukuthi sidluliseke ukuthi ngempela akasekho. Lo mndeni nithi awenzeni wona? Lo mndeni nithi bafowethu ena wona kahle, bafowethu ena awungcwabe ini? Awungcwabe umlotha wemoto? Awungcwabe imoto umndeni? Lento eniyenzile bafowethu iwubunja ophindwe angaze iwubunja nizinja. Ngiyathemba uzwele ngana kwethu ukuthi ikhulume kanjani lensizwa isho nokusho ukuthi cha, laba abantu abayenzile lento bayizinja ngempela, umonja lento bayenzile. Wena ngakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Asivele hlane comment section ke ngizolwa kuvo ngalolu daba. Mina ngilasibona ingane zakwethu sengiphuma nje la, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho kusubscribe, ungakhohlwa ulandela Facebook @Radio Inkezi. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.